former radio broadcaster and station manager of Ukhozi FM, Mr. Welcome Bodloza Nzimande Ingulube, who passed away on Friday. Owayengumsakazi kanye nomethuli wezemidlalo emsakazweni Ukhozi uMazweni Joe Hudla uthi kukhulu okwenziwa uNzimande kade sesemsakazweni. Akekho umuntu ngolwazi lwami owasebenzela iSABC Ukhozi FM nomphakathi ukudlula uBodloza. Kwathi ngesikhathi kuphatha yena wakhupha kakhulu i-listenership ke yokhozi azafika yadlula ke ku7 million. Into ke ayimi ngayo ngesikhathi ke saphethe uBodloza ukuthi wayekwazi ukuphatha abasakazi, wayekwazi ukuphatha abantu ababesebenza ngaphansi kwakhe. Owayengumsakazi station somsakazo Ukhozi uNgizwe Mchunu uthi umculo kaMaskandi namhlanje ugilizimanga nje ingenxa yegalelo lakhe umfo kaMphephethe. Nomaskandi namhlanje ugilizimanga uhlokomisa unyaka ngenxa kaBodloza umfo kaNzimande. Sithi lala kahle eqhawula amaqhawe, lala kahle Nzimande, lala kahle Mphephethe. Indima yakho uyifezile. uMoses Ngwenya weqembu amaSoul Brothers uthi baqemeke ngeqiwantwala ngokwedlula emhlabeni kweNgulube encane. Silahlekelwa kakhulu ngokushiwa uBodloza Nzimande la emhlabeni ngoba ube yinto enkulu kabi emculweni wakhe abaculi abaningi including iSoul Brothers. Bokuthi njalo masidlala uBodloza ezikithi athi bafana lento yonini yadlala ngempela and into yoni ngempela ayisheshi phuphe and yakha isizwe. Umphathi weqembu lesiqathamiya iLady Smith Black Mambazo uXolani Majozi uthi igama likaNzimande alisoze lashabalala emlandweni wamambaza amnyama. Ube negalelo elikhulu ukuthuthukiseni umculo wesintu futhi nomculo wesiqathamiya. Wasebenza kakhulu neLady Smith Black Mambazo, wasebenza nomsunguli wayo iLady Smith Black Mambazo ubaba ongasekho ubaba uJoseph Shabalala. Welcome Bodloza Nzimande wazalelwa oPhatheni eRichmond kwaZulu Natal kanti waqeqeshelwa kuba nguthishela eNdaleni College. Waqashwa eSABC njengomsakazi ngo1978 wagcina ephethe isiteshi Ukhozi FM iminyaka eyishumi-3. Wayeqhakambisa kakhulu umculo wesintu njengoba agcina eseshayela uhlelo ezodumo kuTV1 ebambisene noThuso Mtawung. Nguyena owavundulula umculi umfazi omnyama ngo1978. Uzobekwa endlini yakhe yokugcina ngoLwesithathu.